Iphini lesibili lomqeqeshi weKaizer Chiefs uCedric Kazi unikeza imininingwane egcwele ngomgadlu iDosa eGodaro. Ukubuyekezwa kwakhe kuhlanganisa ukulimala komdlali nangesikhathi okulindeleke ukuthi abuye ngaso. Abalandeli beChiefs sebelinde isikhathi eside ukuthi iGodaro abonakala okokuqala, akakaze adlala umdlalo osemthethweni kusukela ejoyine leli qembu esuka kuMamelodi Sundowns. Lo mshayi magoli waseNigeria ujoyina amakhosi ngemali engadalulwanga. Ukuthengwa kwakhe bekwenzelwa ukusiza ukuhlasela kweqembu ukuthi kuqine. Ube ngomunye wabadlali abaningi abasayinisiwe okukhona kuba abadlali abafana noLebohang Maboa, Thabiso Monyane, Paseka Makho noKhanyisa Mayo. Ukuqala ukubonakala kwaIGodaro kumaGlamour Boys kubambezeleke ngenxa yezinkinga ezimbalwa. Okokuqala uphuthelwe ukuqeqeshwa okubalulekile kwangaphambi kwesizini ngenxa yengxabano ebikiwe yokushintshana phakathi kwamaqembu amabili anamandla aseGauteng. Ngemuva kokuthi ekugcineni ethuthelwe ohlangothini oluzinzena Charen walimala ngesikhathi eziqeqesha. Lokhu kulimala kwenze wagcina ephumile enkundleni. Bobabili umdlali nabalandeli bakhungathekile ukulinda isikhathi eside ukumbona edlala. Ngaphambi kokuthi ajoyine iChiefs, lo mdlali ogijima phakathi nendawo ubegijima kuMaZulu FC ebolekisiwe yiSundowns ngesizini edlule. Ngesikhathi edlala neqembu laKwaZulu-Natal, lo mgadlu ushaya amagoli ayisithupha emidlalweni engu-27 kuyona yonke imiqhudelwano. uCedric Kazi unikeza isikhathi sokubuya kukaIGodaro ngemuva kokuthi iKaizer Chiefs ishaya iqembu lase-Angola iCapo Scope. iChiefs inqobe umdlalo wokuqala weCAF Confederations Cup ngo-5-4 sekukhahlelwa amaphenathi eFNB Stadium. Umsizi womqeqeshi uthe odokotela basebenza ngokuzikhandla futhi benikeze izindaba ezinethemba. uKazi ukuqinisekisile ukuthi iGodaro ulimele kodwa uba ngcono ngokushesha. Lo mgadlu usezilolonga nesquad esikhulu kodwa ubamba iqhaza yedwa. Iqembu lithemba ukuthi iGodaro umdlalo obonwa njengomuntu obalulekile ekuhlaseleni uzobe sekulungele ngokuphelele futhi atholakala ukuze akhethwe ngemuva kwekhefu elizayo leFIFA lamazwe ngamazwe.